Kwaze kwentokozo ukukhuluma nawe. Kama uPastor WeNingi on Instagram uxolani_ino. Ngicela ungifollowe khona. Wenze isiqiniseko sokuthi ke uyasilandela nangoLwesine. Kusuka ngehora lesikhombisa lapha na ke ungavula kumabona kude wakho on eTV kule morning show suke sikhona sibheka udaba lwamaphupho. Njengamanje sibheka udaba la lika Sindisiwe noma ke Sindisiwe ukuthi ke siyabonga. Ngicela ukubuza umaphupho mhlawumbe uziqhaqha izinwele mekade ziqhiniwe. So into esingayiveza la ngana kwethu ukuthi uma uphupha la uqhaqha umqhino weinwele lolu phawu olungabika imizamo nesinyathelo mhlawumbe sakho sokuxazulula izinkinga ezidalwe wena mhlawumbe esikhathini esendlule. 2 umaphupha futhi uqhaqha umqhino weinwele uphawu kwesinye isikhathi olungabika ubike ukuthi mhlawumbe ekugcineni uzokwazi ukuzixazulula izinkinga ebeziku indezele noma ke zikumise kabi empilweni. Lastly, futhi umuphupha uqhaqha umqhino weinwele kungaphinde kube uphawu olubika ukuthi ke noma esuke lokukhuthaza ke ukuthi kuzomela usukume uthathe igxathu lokuthi uxazulule izinkinga zakho. uNkulunkulu engathi angakubusisa, uNkulunkulu ekusikelele. Ngiyabonga. Ungafukhola ukungifollow on Instagram uxolani_ino. Ngicela ke ngani zakwethu ni like ama video onke nalawo kukhona amanye siwenzile ngaphambilini unakhona zikhona incazelo ongakwazi ukuthi usithole khona. Ungakhohlwa ke ukuthi ke bese uyasubscribe uNkulunkulu ethile umusa. Shintsha impilo yakho ngamageza ngonqa phambili. Thola kiphi charm okuyikhambi lesinto ehlanza liguculo lamabhadi isichitho isinyama kanye namathunzi ngokusheshsha. Kanti ungaphinda usitholele umazibuthe oyikhambi lingashaya eceleni uma ufuna ukuthi uthandeke ugqame wedwa noma ke ufuna ukuhlala unemali zikhathi zonke. Faka i-order lakho njengamanje. Shayela umakhosi amakhulu ku-079 267 0928. Uma ukude ungakhathazeki uzolithola ngePostnet i-order lakho. Makhosi amakhulu, the Royalty Herbs.